abathandekayo uJesu Kristu inkosi siyabonga abazalwane ukuza sizomdumisa sizomphakamisa ngibingelele obaba ngibingelele omama ngibingelele intombi nezinsizwa neSunday school amen bazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu waleli ivangeli osebenza ngomoya oyingcwele asebenza nangengilosi amen namhlanje ngiyasukuma nje lapha ngithayitheka amadolo nezinyawo ngidida njengomongameli hawu uyayibona nje into enjalo amen ngiyasukuma nje ngithayitheka yabona namhlanje angizenzeli okwami angizenzeli okwami amen bathandeka ngoba lana sibuswa yizulu uNkulunkulu zenzela akuthanda ngesikhathi asithandayo mhlawumbe itulo empty nje kobaba bayibathi hayi ngoba uhambile ubamongameli thina ngeke samela ukuthi thina sizokuzwa umfazi amen nazo-ke ngathi kuyasukuma nje yangithayitha amen ke bazalwane uzothinike ngoba uNkulunkulu uyazenzela ngesikhathi azenzela ngayo naye mhlambe kodwa ngingekho ngumongameli ewubaba uyokagidela naye yenze lokho engikwenzayo nami esengenwe yile yami ngoba yilona loyo uneyakhe nawe uneyakho engakuhleli phansi nje yakho ithini izofika ilipoti ithini ezulwini zihleke ezinye zijabule eyakho izothini ngoba uphuma ekhaya nje azuthi ngiyokhonza uNkulunkulu awukwazi ukuyokusindisa awukwazi ukuyokusiza asisuthemba ukuthi sobeka izandla asisuthemba ukuthi sothandazelwa akesifane noBatman wempumputhe okwathi mayizwa kuthiwa nangeza bathandekayo yayimemezela yona akawuziphusha wena amen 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 sina la imatsheni bazalwane kwakuthiwa umakhidwa wogida uzubanjwe sewuphalaza manje sewuphalaza uyedoqa usahlatshelelwa nje kwakuthi masithi no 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 ivangeli malifikile akekho othathela umuntu nomuntu uyayithathela ngoba uyofuwethwa ngeke ufe nabantu usho njalo umhlabeleli madoda owawuhlatshelelwa indoda engubhengu yaze yadlula emhlabeni uthanda nomhlabeleli ithi likwathi mayisentabeni zasemsinga iyoshumayela ivangeli lensindiso entabeni zasemsinga yafike yasho yathi lifikile ivangeli yathi esizweni sakaZulu yathi lilethile ukukhanya yathi kulethe nezinhlanhla ivangeli malifika kuwe liletha ukukhanya nezinhlanhla amen inhlanhla itholwe enyangeni
inhlanhla itholwe kaBolofidi namanzi namafutha. Inhlanhla itholakala kuJesu. Uthola inhlanhla kuJesu ngoba uthatha ivangeli uqala. Usindiso uvuma izono zakho. Wenza intando kaJesu ube nenhlanhla kukho konke okwenzayo. Fikile ivangeli. Amen. Yashindoda ekubheka. Begwase Assemblies of God wayeuthanda nomhlanje. Athi lifikile. Athi lifike kahle ngoba lifike esizweni sakaZulu. Lasithola sizintombi zamaZulu. Lasithola ivangeli namhlanje sifuna amabandla. Laqala ngokufika entabeni zakwaZulu qala. Manje liyafika leli ivangeli salithatha. Ukuba leli ivangeli silithathanga ngaba likho leli bandla. Amen. uNkulunkulu unendlela zakhe. Amen. Wangithatha qala ngisindisa Assemblies of God. Ngangisayongcela. Amen. uNkulunkulu uyagudlisa ezintweni. Okanye agudlisa ezintweni ezibuhlungu. Okanye agudlisa ezintweni ezinzima. Enzela ukuthi mase uhola ibandla njengoMoses kutholakala ukuthi nezimvu kwewazelusa. Kwewashiswa ilanga wagodolwa indoda. Uhleli nje wena usizimvu. Kanti utrainela ukuthi uzolusa izimvu zikamoya. Ungaba ngalinga izinto ezivela kuwe sewukholwa. Amen. Amen bazalwane. Amen. Sambonga kuNkulunkulu bathandekayo esafika nathi sigula kule ndawo. Sikhulele otikoloshe siloyiwe. Kodwa bazalwane otikoloshe sibaphuma sababona ngamehlo. Ukuthi uNkulunkulu walama ekuphilisa into ukuphilisa makunomkhovu. Ulalwa short boy ukhipha ubone ngamehlo. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen bathandekayo. Amen. Ambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu kathi ukuthi manginibona ngendlela enafika ngayo la ngimbabaza uNkulunkulu. Ngimbabaza uNkulunkulu. Ngoba kuya ukuthi noma ngikuthandazisa ngikuthandazise ngendlela owafika ngayo. Ngithi inkosi wafike nje. Manje somsindisile inkosi qhubeka nayo. Amen. Amen bathandekayo. Siyabonga uMama Doris bazalwane. Lo mama uphume emzimeni. Inhlamvu yangena la kuMama Doris azophuma. Lo mama namhlanje ayiphilela ngoJesu. Amen. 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 Amen bazalwane. Amen. Wafika kuJesu, wafika kuJesu, wafika kuJesu wamkhanda kabusha. Namhlanje uyilady. Hallelujah. Uyakushintsha uJesu. Ingakho lokho esigoba ama makeup. Ingakho lokho esigoba ama rouge. Ngoba sihlanjwa igazi likaJesu sibe bahle. Amen. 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 Kodwa ukuhlukana nesono. Into ebalekile ukuhlukana nesono. Ukuhlukana nobubi. Siyabonga ke bathandekayo, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Obaba ke ubikile Nkosi yami umfundisi wethu. Akekho nomndeni wakhe. Baye ekhaya abazalwane. Abanye abekho. Angazi ukuthi baphi bazalwane. Sono sokuqala nje sokungagcina umthetho kaNkulunkulu. Ngoba makubekwe umthetho enkonzweni, mawungawugcini ngempela uyi. Uma ungagcini nje uyi. Noma ungakholwa kanjani ufika uprofeti elana uthandaze kuqeba ukuyikhunza, kodwa uma ungagcina umthetho obekwe enkonzweni awuyi. Ngoba lo mthetho obekwe enkonzweni usuke ungabekiwe abafundisi. Usuke ubekwe huye uNkulunkulu uqobo. Awubeka ke kumuntu. Wathi usebenza izinsuku ezisithupha wemuntu. Wathi kodwa bonke 7 odela bonke. Uyoboshwa izandla nezinyawo. Athi uNkulunkulu wanganeliswa ilezi izinsuku ezingake ngikuphezona. Usuze uthatha olwami olodwa. Ngazehlisa kuNkulunkulu kuwe umuntu. Ngakupha konke mina ngathatha okuyise, kodwa still awuzange ungikhonze. Amen. Amen. Ngoba sishilo safundisa ukuthi isono ukulova enkonzweni. Isono ukulova enkonzweni futhi lonto isono futhi kulala nawe. Ngoba ingilose khona namhlanje, mhlambi ikhona nje izophendula into zakho. Izophendula imithandazo yakho. Ithola ukuthi awukho. Ukhona abanye abaye bagcotshwe lathi uNkulunkulu sibagcobe, uthola ukuthi abekho. Amen. Abangagcotshwa namhlanje ngoba siyazi lo ngilose uthi yophinda ibuye nini. Ngeke simgobe ngoba sithi ikwathiwa. Siyophinde silinde yona futhi isho futhi. Amen. Amen. Kuyingozi ukulova enkonzweni. Usibulala wena, ubulala umfundisi. Amen. Ngifuna ukutshela namhlanje ukuthi uNkulunkulu ubheka ukwenza kwakho.
ngenkathi wenza wena kuyafakwa emadrawini ekhabetheni lakho ezulwini kuyafakwa mhla usenkingeni kuvulwa amadraw wakho vula amadraw wakho kuvula inkambo yakho uthi uhamba kanjani. Amen. Fanele mawusukholwa umntwana kaNkulunkulu ube yilindlela ube isiphukuphuku ngale nkathi wena uyindlela kuthiwa makuthiwa kwenziwa lokho wena uyakwenza makuthiwa kwenziwa lokho wena uyakwenza makuthiwa kiwa lapha uyaya uzobona nento zakho nje zizozama kanjalo kodwa makuthiwa kwenziwa ukuthi wena uyayihlalela kuthiwa kwenziwa ukuthi wena ukwenzi lento zakho ziyahlala uyothandaza uzobeka izandla ube nempandla. Amen. Amen. Uyayikhathaza uyayihlupha ngento zikaNkulunkulu. Sambonga kuNkulunkulu bazalwane obabizo lo bahambile bazalwane bayosebenza basiqhaqhela bazalwane indlu le kaMajazane babuya bayoyibeka eFlagfontein basebenzile bazalwane. Amen. Basebenze kakhulu sibonga ubaba uThomas baba Thomas siyabonga nceke inkosi uNkulunkulu akubusisa. Amen. Sebenzelo baba laze lashona ilanga bazalwane. Amen. Sebenza nabafana bami bakithi beyinikela. Amen bazalwane ngomama umfundisi wethu lo mama bazalwane usebenze angimazi umama onamandla kangaka. Kodwa amandla afikele esonweni ayizeleza. Lo mama lona unamandla ngendlela emangasayo kodwa engakakholwa amandla akadliwa isitha usathana. Zonke izinto athi uyazenza ziyashabalala. Kodwa usefikile manje evangelini uyawakha manje umsebenzi kaNkulunkulu. Uyokwakha ngale yankonzo ayithathe lena uyokwakha inkonzo eFlagfontein sivula ibranch entsha eFlagfontein. Amen. Uyena bazalwane ozokhonzisa khona. Uyena bazalwane ozokhonzisa khona. Thina sinakho ukuthi umfazi akaShumayeli. Ngoba khona manje sothi umfazi akaShumayeli aphi nje amadoda. Bikuphi? Ukubeke manje ukuthi umfazi akaShumayeli ngabe kuzoShumayeli uThomas nje no John no babu lokho zaphi. Lekwashumayeli bashumayela noma besesonweni. Ngoba cha mina indoda ebheda ngeke ngilalele ngempela. uNkulunkulu washintsha ke bazalwane walinika abafazi usinikile futhi wasinika leli vangeli waqedwa wasinika lesibindi ukuthi manibheda sinitshele ukuthi niyabheda. Amen. Wasiphi isibindi nje sokuthi nje maningenzi kahle anenzi kahle. Sambonga kuNkulunkulu kusetshenzwa abanye ke bebesemsebenzini bonke babazalwane obaba bebengekho bebesemsebenzini kodwa kusebenzekile bathandekayo. Siyabonga insizwa zami niqhubeka kanjalo ningakhathali ningaphela amandla. Amen bathandekayo. Ongekho bazalwane okhona avalele ongekho kubanjiswane emsebenzini kaNkulunkulu. Nomama abafikile bazalwane bazopheka ekseni siyababonga kakhulu. Amen bathandekayo bafika baphekele obaba besebenza siyabonga kakhulu. Amen into enhle kufanele ukuthi ibongwe. Amen bathandekayo. Sambonga kuNkulunkulu bazalwane sizofunda izwi lenkosi. Uyahanjwa kiwe nanda enkonzweni siyamcela uNkulunkulu asiphumelelise sonke silibandla. Asigcwalise sonke silibandla. Siyabonga nofakazi bazalwane babumbokazi kubi ngoba ke kuthi mase kwenzeka into enjengalezi umuntu athi uJesu akekho. Kwenzeke kanjani kwami ngikholwa ukuthi kuzokwenzeka enganeni zethu ucabanga ukuthi mayihambe ebusuku kanti izotholana ebusuku. Kanti ebusuku kwenzakalani ebusuku? Kwenzeka kanjalo ke ebusuku. Bonga ngoba uyitholanga isimbo ngeplastic emhlophe. Bonga lokho ukuthi awuyithola esikuthandazelayo ukuthi inkosi uvimba iplastic ecobezelayo. Kodwa ingane zethu uzone ehambe ebusuku zizoyithola indawo. Akukho kwenzakalayo ebusuku mawuhamba ebusuku ukuthakatha nokufeba nokugwazana kuphela zo3 izinto namasela abantu abantshontshayo. Manje uzothi uNkulunkulu akekho umuntu mayigwaze engekho. Mina bazalwane bengistrict kakhulu enganeni zami. Ngistrict ngalendlela kangangokuthi ogugula aba bebecabanga ukuthi angibazali.
bake bahamba ogogo baya ePinville kwi-spa esePinville behamba nezingane zalana zibatshela ukuthi eSpa ePinville ama chocolate antshontsheka bagibela isitimela mahala bayothola ePinville bafika bantshontsha ama chocolate babanjwa bayoboshwa uyangizwa ukuthi ngithini abazali balabonke bafika bangokothela khanjweni lithe iphoyisa lizobakhipha asikhiphe imali ethile ngathi uyabona bomama ukuba uboshwe la endlini ngabe imiqale ngiqoqayo manje uboshwe la kade yekhona bengitshela ingane zami ngithi kwenzekela ngaphandle angingeni mina ngizongena mangabe kwenzekela endlini kwaba kubi bazali baqhuqhuza bahamba baboshiwe bahamba baya khona lahlehlisa icala besejele kwathiwa lihlehliswe ngoba umama oyi-1 walengane akekho ngathi liyohlehliswa boze bovala angilubeki lapho amen bazalwane kwathiwa mdla kwecala siye bazalwane ngenxa yokuthi ngahlala ngalalela uNkulunkulu ngaze ngaye emva kwecala angikhiphanga lezi imali ukuthi ngiyodiza ngidize umntana amaphuma esonweni ngahlala kwathi mhla ngifika laphana sahlala la elokhuzeni sahlala la etulweni ngabona inyoni encane iphuphu liqhamuka lapha ebondeni engathi mina ngiphethe ibhodlela lamanzi kwathiwa angithandazele liphuphu leli lize lingene kulamanzi ingaki imbuku icase labantwana ayinzima kakhulu ngakhuleka abazalwane kwathiwa ngikhuleke ibhodlela iphuphu laliphakathi kwathiwa ngikhuleke leli phuphu lize liphume ngihleli la kusazongena icala ngakhuleka kwathi basebezogwetshwa laphuma iphuphu lathi kwaphuma yena yedwa owami kwathiwa lo uyaqala laba basaqala iphupha zabo lo uyaqala bayijwayele le futhi kuyabonakala ukuthi njengoba esho lona ethi bambizile bathi kuyadliwa lapha waya yena kazi phuma wena basala la sebebhadala imali zedisi sebehlebenyuka mina ngiyanga bengitshela ingane zami ngithi makukwenzekele ngaphandle la kade ukhona angene mina ngiyothandaza ngize ngikhihliza amagwebu makungene la endlini ngoba ngaphandle vele istrati njengoba bethanda istrati nje bazoyithola into yasestrati istrati sinento yaso ipoti sinento yakhona yonke into kaSathane nomvuzo wakhona amen bathanda amen manje ningakhathazeki imndeni wakambokazi uthi ngoba sesithi sithandaza kangaka uJesu uphi bengenzeka kanjani thina emzini wethu ngoba abazalwane kufanele sibakhulekise abantwana bethu kakhulu ukuthi bakholwe baphume kulezi zinto ngoba ngenkathi wena umshaya la mambokazi shaya uSathane umntana akho usesigodleni sika Sathane uqala ngaye amfaka ipama kuqala ingakho lokho kufanele sithandaze abantwana bethu bakholwe ngoba ngeke sithi hosana ezulwini abantwana bethu beshe esikogweni uyobashisa ukuphinda wathi nabo mabenu noma babenu bathi hosana amen sibacelela abantwana bethu sicelela ingane zethu utshwala bona abazalwane ingane yakho mayiphuza utshwala bubeka izandla every day bukhulekele every day utshwala qalekisa idimoni lotshwala qalekisa idimoni logwayi ungahlali ungalali qalekisa ngishinga ubabalala kuze uyifafaza ngegazi lika Jesu uqeda lamandla omhlaba uqeda lamandla esono uqeda lamandla obubi amen ke bazalwane amen ake sivuleni izwi lenkosi ke bathandekayo siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu wethu muhle ake sivule lapha kuDaniel sifunde nje kuDaniel 1 Daniel 1 siqala kuvesi bani Daniel 1 siqala kuvesi 3 Baba egameni likaJesu cela ubusisa ufunda kwethu lakho kwasenamandla izwi lakho linamandla likhali kunenkemba zonke esingadla sezibeni inkosi uJesu baba sicela baba isifundise isikhuzo siyalo siqondise ngezwi lakho sikhulise egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen amen uDaniel
chapter 1 sisihloko ukuthunjwa nokufundiswa kaDaniel nabangane bakhe. Verse 3. Inkosi yakhuluma ku-Ashiphenazi induna yabathenwa bayo ukuba athathe kubantwana bakwa-Israyeli abozalo lwenkosi nezikhulu abalethe, abafana abangenasici, ababukeka kahle, abanengqondo ekuhlakanipheni konke, abanolwazi kwazini, abanokuqonda kwazini, abanamandla ukukhonza endlini yenkosi, abafundise izincwadi nolimi lwamakhaledi. Amen. Ithi-ke inkosi isihloko lapha nasithi ukuthunjwa ukufundiswa kukaDaniel nabangani bakhe. Siyazi sonke-ke ukuthi labafana laba babe ngabathunjwa. Manje mase befikile lapha ekuthunjweni kuthiwa inkosi yatshela induna yokuthi ayiqoqe abafana abahlakaniphile, abanolwazi, abaqondayo, abafana. Amen. Namhlanje ke silungiselela inkonzo yabasha ukuthi laba asizuthi abafana kuphela, abasha. Awubafunda ukuthi abenzani? Abasha. Verse 4. Abasha abangenasici, ababukeka kahle, abanengqondo ekuhlakanipheni konke, abanolwazi kwazini, abanokuqonda kwazini, abanamandla, abanokwazi, abanokuqonda, abanokuhlakanipha konke, abanani futhi abangenasici labantu abasha. Bahlakaniphile, bayaqonda, banolwazi ngalento abayiphethe. Ngaleli ivangeli abaliphethe banolwazi. Abekho abazali balabo Daniel no-Abednego noMishaki, akukho nezihlobo zabo la bekhona, kodwa manje babuso ukuthi bahlakaniphile, bayaqonda, banolwazi, abanasici. Amen. Ngoba lokhu bakholwa kanjani? Mawungenalwazi, ungenakuhlakanipha. Umuntu okholwayo, umuntu osindisiwe, noma ngabe umama, noma ngabe ubaba, noma ngabe isalukazi, uba nokuhlakanipha. Amen. Ngoba lo muntu akasaziphileli yena, usephilisa umoya ngcwele omfundisa konke. Umama mayisindiso wenza izinto abantu abangazazi, ubaba mayisindiso wenza izinto abantu abangazazi. Umuntu omusha uyahlakanipha, abe nokuhlakanipha ngoba unomoya ngcwele, umoya ngcwele uhlakaniphile. Namhlanje akufuneka umzalwane wesiphukuphuku, namhlanje akufuneka umzalwane wesilima, namhlanje akufuneka umzalwane ongaqondi. Kuthiwa abafana laba behlakaniphile, kuthiwa abafana laba beqonda izinto zonke, kuthiwa abafana futhi bengenasici. Mase ufunda lapha eqaleni kuthiwa futhi babebukeka, babebukeka, amantombazane abukekayo, amantombazane axubha amazinyo, amantombazane avuke ekuseni ageze nosisi, amantombazane, intombazane la ilala khona kubonakala ukuthi umbhedi ihlakaniphile. Amen. Mawufunda ngabo Daniel kuthiwa kwamanje enhlimeni labafana babengenalo usizi lokuthi omama nobaba bekho la, ngoba babeqonda into abanayo ukuthi thina sihamba noJesu, thina sikhetha uJesu thina. Amen. Amen. Liphinde futhi. Inkosi yakhuluma ku-Ashiphenazi induna yabathenwa bayo ukuba athathe kubantwana bakwa-Israyeli abozalo lwenkosi nezikhulu abalethe, abafana abangenasici, ababukeka kahle, abanengqondo ekuhlakanipheni konke, abanolwazi kwazini, abanokuqonda kwazini, abanamandla ukukhonza endlini yenkosi, abafundise izincwadi nolimi lwamakhaledi. Amen. Amen. Abanolwazi, abanengqondo, bazofundiswa laba bafana, bahlakaniphile, bazoqeqeshwa njengoba sila. Uzoqeqeshwa, uzoqeqeshelwa indaba zasezulwini ukuthi kufanele uhambe kanjani ngendaba zasezulwini.
ake siyeke ukuthi sizolanda into zethu zosithola sihambe endleleni masihamba ngobungcwele sizofika into zethu. Kuthiwa yathi inkosi baqoqela abafana, ubaqeqeshe labafana, ubafundise labafana. Kuthiwa labafana nanokukhonza bani uNkulunkulu bathini? Abanamandla ukukhonza endlini yenkosi. Uyaswa abanamandla abantu abasha. Jesus. Ukuliswa mama alisiza kodwa msindisiwe ngithethelelwa izolo. Nineminyaka nikhona la akubonakali ukuthi niyaphi. Kuthiwa abanamandla nokukhonza uNkulunkulu endlini kaNkulunkulu odanyela bebancane beyizingane. Amen. Ngoba bayidlile lento bayithathile lento banokuhlakanipha funeka umuntu omusho ohlakaniphile. Umuntu omusho namhlanje ngizoqeda idimoni lokuthi mina lento la ngiyazi. Yabona mina ngugogo nje angifundi nje mina makuthiwa into ngithi angiyazi. Yo. Hayi angifundile nje mase ngifika efundisweni mina angifundi nje ngithi mina mayikhuluma ifundiso ngifuna ukutolikelwa. Ngino Jesu ngaphakathi. Never. Angifundi nje mina mama angifundi nje mina ningitolekele ngoba nifundile nginomtoliki wami ngaphakathi. Angifundi nje mina mangifika efundisweni mina ngicabanga ukuthi mina sizongibona ngiserious ngoba ngiyanga esikoleni into engekho leyo. Ngifika la ngifika khona ngidlule zona. Ngoba ukhona la ngakimi ubusala ngakimi. Akukho la ngangeni khona. Akukho la ngafinyeleli khona. Ngoba wangipha ukuhlakanipha mabethi bangibuza ukhona ngiphendulelayo kube ngiyathi mangiphendula nami ngize ngiyisori ngithi madoda kade sikhuluma bengithatha ungathi kade ngibuza nje umuntu athi ngibuza nje umuntu kibase ngingedwa lo shikani mfana kithi kanti mina madoda kunjani kodwa kusalayo akekho ozohlangana nami nginoNkulunkulu aphume ngasizakalanga ngoba nginokuhlakanipha kwasezulwini. Akungakho ukuthi usiphiwo mase ungena umoyingcwele uhlakaniphile. Uthi uJesu bayihamba uthi ngizonishiyana imoyingcwele uzokunifundisa konke ziphi ifundiswa ngamoyingcwele. Angeke akwazi ukufundisa umoyingcwele uyivila. Angeke akwazi ukufundisa umoyingcwele. Uzokufundisa kanjani ukubheka ungakwazi ukuthatha uflower ukuthelela. Athi umoyingcwele thatha lokhu uhlanganisa lokho. Athi thatha lokhu uhlanganisa lokho. Athi utshelwa la ezindleleni zakho. Ekseni bawulela kuvusa kushayela. Vuka. Shanela ibala. Hlabelela la ibaleni. Ngoba uhlakaniphile unobuhlakani esikoleni uyakutshela namhlanje from today abantu abazothi badala esikoleni behlakaniphile benomoyingcwele odanye noAbednego babengafundanga kodwa ngendlela ababehlakaniphe ngakhona oAbednego noMeshaki baze bathola isikhundla eParliament. Amen. Namhlanje akukho mzalwane obonakala izenzo njengoDaniel emaParliament. Imoya namadimoni nama-satanists nama-devil worship abusa iParliament lakithi. Ngoba nina nithini nina asazi. Ngithi la ngithola kabi ke mfundisi wami ngithi la ngithola kabi ivangeli kube buyelwe emuva. Mina kube buyelwe emuva bengizoqeda lo mhlaba. Amen. Bengizoqeda. Kodwa bomama ke sikhulekele izingane zethu zikholwe zigcwala uNkulunkulu zifane noDaniela noAbednego noMeshaki bese ziyongena endaweni ephezulu. Ingakhulumi lutho ithulele nje isebenza ngokuhlakanipha. Sibe nomfana la omunye umama khona umfana mawehla lapha ngakamncedisi. Omunye umama khonza la. Wakhonza lo mama ingane zakhe iphasile zonke akusebenzi neyodwa. Afika la wakhetha uJesu. Mayikhetha uJesu lo mama ingane yakhe yathola umsebenzi uphili. Dion la kuthengisa khona imaterial. Dion ne? Bathola umsebenzi eDion. Mayithola umsebenzi eDion. Lengane lena ikwazi
ukhanda angazi yini lemshini le yakodiyo kodwa ihleli la isebenzi wafu umshini wasediyon mayifike kusena kusetshenzwa umshini ifile imshini yonke ifile kumiwe kulindwe abazofika bazokhanda ngizothi ngithini insizwe enhle isigezo uJesu isiyi-gentleman isiyinhle isibophuthayi usungathi manager diyo kwathiwa hayi abakafiki laba abazokhanda lemishini njani yaya komunye yathi ngicela ukuthi ke ngibone ukuthi lemishini ina hayi wena hayi efika lokufika hayi ilindi ungayithinti ngoba uma ungayithinta lemishini lena kuzofika kuthiwe ithini esiyibulele waya komunye wathi bona nje lemishini ukuthi ife kanjani bona nje ilaba abantu abasebenza ngale mshini abayiphethe kahle lemshini awubheke nje lemshini ukuthi ife kanjani uthi wayivula uthi ngale nkathi ethu awubheke ethi uyambonisa ethi uthethisa laba uthi wahlanganisa uthi kunomuntu omtshela uthi wathi lethani ku-private le wathi sazabasha banjalo thina sazinsizwa ney'ntombi ezinjalo thina kwamangaleka uyifundelephi le nto lena wathi ngiyayazi sinensizwa yaseSwazini umboneni ke ngimtshela insizwa usala kahle ende lapha kwathi mayiqhashwa kushukela waseSwazini yangena yayogaya umoba lo ufika umoba mawufika umnyama uthe khahla manje bamfaka emshinini okugeza loma mayephuma akabonakali ngisho amadevu ungathi labantu abahlale umnyama ubonakala ngamehlo uthi umuntu wafika kuye uMwenzweni wathi angikwazi mina mawusha wathi uyena wasezulwini mawusha abasezulwini abanjena uzolimala ngale mshini ngoba mina ngenkathi usebenza lapha ngikho mina angingene ngitholeni mina vuka ekseni uyotshela umlungu ukuthi ngithe mina akakufake lapha emshinini ogaya ushukela usuthele emarorini lo shukela masuthele emarorini baba umbombokazi amaChina enza lokho akho umuntu omnyama wenza lo nto leyo ngoba amaChina afunde kakhulu yiwa sega ushukela ushukela usuthele emarorini usuyodiliva hayi umuntu omnyama uthi umbone ngafika ekseni ngaye office ngayothe uNkulunkulu ngoba nihlulwa into eyodwa i-confident entweni zonke nihlulwa ukuthi uthe uNkulunkulu niyehluleka fanele uthi hayi kubekekile kubeke bani kubekekile ubani obekile phela shona makubeka idlozi shona makubeka ithonga shona makubeka ukhehlelezi shona makubeka umngcobo yahlehla shono sitshele yafika insizwa yathi uthe uNkulunkulu mina akufanelanga ngisebenzela uthe ngifake lapha wathi mangabe ungifaka lapha wathi ibusiso zonke ziyokwehlela phezulu kwakho wathi siyokujaha mlungu zize zikufice abenu bamazi uNkulunkulu ngikutshele bayamazi uNkulunkulu uthi wakhipha ama-overall wamnika wathi hamba njengoba uNkulunkulu wakhe eshilo kuthiwa ushukela loyo mhlambe babegaya ama-roll awu-20 yena ngalelo langa wagaya 50 ngoba uthi kwakunomuntu owayethi 8 kuphi izinsizwa zintombi kwenza ukuthi nimi ngigxamalazile ngigcwele iy'nkanuko nigcwele yonke into yomhlaba amen abelungu bamazi uNkulunkulu ngikhuluma nje ubaba umongameli usebenzise ilixhegu nje inxa yalokho ukuthi bazi ukuthi awuhambi umsebenzi engekho ngoNkulunkulu wakhe njengamanje nje kuvula umsebenzi omusha legiyani kuthiwa gijima kuyovula wena ngoNkulunkulu wakho abambiza abantu uNkulunkulu bengambonanga kufanele kuqala bambone bese beyambiza-ke ngoba wathi esusa ipipe la eMeyathon ngitshele mama Doris yalazi lelo pipe lihamba phi
lihamba phansi intaba lezi zasesikoleni leli kuthiwa yini Calvary ngase-Gate. Lihamba lapho lelo pipe phansi Southgate, intaba zase-Southgate ligudla phansi liyogudla liya Edenville la liyakhona baba liya Edenville phansi komhlaba ikhalakathe engaka ipipe igutuza phakathi indoda yami uthema selizohlolwa lizotestwa la fail amanzi amfifa yonke indawo la fail. Kwathi mayifika umfazi ohlakaniphile oyazi indoda yakhe ngimnubaba kithi ngimbona la uJesu mayingekho ngimbona ngena la nyango ngithi yini wena kwenza angibengisatho nokuthi baba ngoba kusuke sengina naleli ngithi kwenza njani wena yini hey khona ngicela amanzi uphuza ngithi akoma ngophuza la thatha indaba wena emsebenzini ubona ukuthi hey wamthola ngilungile phela ngempambi ngabe ngiyifaka manje emsebenzini kubhedeni pipe lonke kusukela eMeyathon kufika eSouthgate lilififa amanzi umlungu uthwala izandla ekhanda imali engaka amamiliyoni angaka akasuthola nesente ngothi kufeyile kwakofeyila nona okwasezulu msungibhedela wena kwakofeyila okwasezulu kuqala ukuthandazela ambamba ngephala vu ngayishaya indoda abantu kanti ngishayela idemons ngikhohle ukuthi ngishayela ufuna na ngempama kanti sengikhohle ukuthi ngishayela ngishaya idemon leli awu walala ngamvusa ngo5 ngathi fuka hamba umsebenzini ubatshela ukuthi ngithaba liphinde batshela amen. Wafika ekseni wathi umuntu ufunani la wena wathi ngicela liphinde wathi ungalinge mina uzongisuka wathi ngicela liphinde babizwa baliphinda laphasa amen. Ngabantwana bakaNkulunkulu aniphakamiseke emsebenzini ngoba imisebenzi yena iphethwe umoya ingcwele niziphatheleni nina kuvuka idumbu manje emoshali siswami kuvuka idumbu emoshali konke amanesi kuvumba idumbu akuthi uNkulunkulu uthe ngiyovusa idumbu emoshali ushilo usomandla ukukila namhlanje mama wami ukukila akasafuni Nkosi yami uyakhala namhlanje angazi ukuthi ubani uzongenzela iwashiki liyashisa ilanga egiya la kuvulwa khona kuthiwa hamba wena ngoNkulunkulu wakho la kuvulwa khona kuthiwa wena hamba ngoNkulunkulu wakho shona imali oyifunayo uhambe ngoNkulunkulu wakho niyokudla nini okuhle kweze nihlupheka ninje nishiya uNkulunkulu ngaphandle emdala lithi lonkosi lapha kumahubo 8 lithi wadala izulu nakho konke emhlabeni ngemino yakhe wamdala nomuntu wenza izulu laba isihlalo sakhe wenza umhlaba oba isinabelo sakhe wabeka umuntu wathi akabusise konke okusemhlabeni wathi akabusise izinhlanzi wathi akabusise izinkomo wathi akabusise izimvu uswele nje inkukhu uyayithenga uyifuyanga udlula mthuthu amen amen. Khuluma ngofakazi masingakutshela ngofakazi thina mama ungakhali inyembeni ingakho strong sithi thina senzeke lutho ngoba ukusho lokho mama ngoba wabonile amandla kaNkulunkulu esebenza kuwe awukusho ngokukholwa nje ngisho futhi noma ngathiwa manje bayabulawa abakhonzela uJesu ngathi ngibulaleni ngoba ngiyamazi ningi izinto angiphe kuzo ziningi thumani haleluya amen. Ziningi izinto angibonise zona amen amen. Kuthiwa behlakaniphile sifuna ukuhlakanipha niyokhulekela ukuhlakanipha amen niyokhulekela ukuhlakanipha ngizwa nina amen yey asikho isidingo ukuthi uma ungena emzini womuntu uthole isitshe esinkini bengilethele uyaphuma uyahamba ngizwa ukuthi amen. Uma ungena emzini womuntu noma ungena kaGogo uCobo noma ungena kwami noma ungena kabani uyabheka uqala
ungena uhlakaniphile. Yeah. Ngeke uhlakaniphile. Uyabona ukuthi kudinga imophu la. Awubuzi kimi imophu, ubuzani iphi imophu? What? Madoda. Bengibuza imophu ihlalaphi? Akakutsheli lokuthi iphi imophu? Uthatha imophu, uyasula. Awuzele lokho. Ugeza izitsha, wenza yonke into. Ibusiso lo muntu owenza kanjalo kuye ukuphi inhlanhla ongakazi uzuzibona. Aninanhlanhla nje ningamavila. Nifuna nize nitshelwe enza ukuthi akwenzeke ukuthi mayishunduka nje. Ha ngithenze sengikhohliwe. Sengikhohliwe. Abaphakamisa izandla abakhohlwa abasha. Phambi izandla abakhohlwayo. From today, ngizongena 7 days. Ngizonikhipha lokho. Amen. Ngoba idimoni elikhulu. Idimoni elikhulu ingane. Uyintombazane. Khohliwe. Ingane ejolayo ngaphandle. Elindele uJona noJobe. Ngoba nabekho Jona lapha eFebeni abekho. Hayi. Usubiza uJobe noJona nabekho Jona eFebeni. Athi lamagama ofebeni. Abekho futhi osibo. Khuluma lokho obrati. Ojabas ya. Toneli. Kade ukhona. uJosi ukhuluma. Akukhona wena khona. Sekose ukhohlwa ojabas manje. Victor. Omatitsa. Onjayam. Onjayam. Babizana Njayam. Njayam. Nkawiyam. Yonke lento. Abantu abakakhohlwa yakhumbula Njayam. Abakhohlwa abakhohlwa akhohlwa yakhumbula Nkawiyam. Ngoba yini akhohlwa kangaka? Ingqondo yakhe isithwethuliwe, ithwethule umjolo. Unomjolo usayithathile ingqondo ukuthi ekhaya wena ungabi isibusiso ngoba uyafeba. Amen. Ngane insizwe lokhohlwa. Yeswa. Izitsha ziyagezwa ndoda. Izitsha ziyagezwa. Fika nje kwagogo lapha kunezitsha yambona usandile. Thathani konke kusandile. Ibhotolelo ushaya icobeze nami uyangihlula usandile ucoze ibhotolo. Ha! Okumbize kwakho uzombona. Ake nibizeni bantu nikwazi nokumupha ngisho impuphu yonke into. Ngoba umpha konke mayisethelo yamntwana uyaclean uyageza. Ithi nje sikipa sayo esigreen ithi. Akabuzi ukawakhipha lapha mina ekhabetheni kwami wagezile intombi leza wakhipha aqale phansi. Ayikho liyamntwana into angayazi uDaniel makuthiwa kuDaniel. Ngoba wenzelani wenzela ukuthi mawufika endaweni ungakhuluma ukuthi ngisindiswe umntwana kaNkulunkulu kukhuluma ukuhlakanipha izenzo zakho. Nizohamba neshumayela ivangeli uyohlala kagogo ofana nogogo nithi fanele avuke kusena kuphekela umuntu ngoba umshumayeli. Engabe wena uyavuka kuseni upheka umjogo uphakela nalogogo. Ugogo mayihola impeshana uya noflower uyachova wena uyachova uyakhukhumalisa wenza amagwinya wenza amabhansi uyamondla logogo mhla uhamba khali inyembezi uhambe nesibusiso. Amen. Ube nenhlanhla nalapho uyakhona. Akusho ukuthi ngoba uyoshumayela ivangeli wena sekufanele ulethele amatiyasi sekufanele uwatshelwe. Wena uyisisebenzi la. Uyisisebenzi la uzosebenza ngakho konke. Amen. Thina sazi intombi zase-Assemblies of God. Sikhulu ofakazile. Intombi zase-Eastern Cape. Ezazithi ifikile emsinga kuyalinywa. Uvukwa ngo3 kuyolinywa emasimini. Zivuke ziyotshala. Azazi nokutshala ukuthi into enjani. Baphathisa umbili uthatha wonke ngesandla ufunqe phansi. Awufakazile.
akutshala kanjena sakubonakala ibhakede saliphelile kanti wena utshala kanjani kanti uyabamba nje uyafaka bamfundisa ukuthi ufake ohlamvu umntanami ulandele inkabuthi ufake ohlamvu zibuye lapha intombi zihambe ziyogeza ziqede lapha intombi kudliwe kuqedwe lapho kuhlalwe phansi kwesihlahla kudliwe maqedwa nje ukudliwa qala iculo kuyoqula kuze qule ngishisalo bazi ngoba ngeke umuntu ozothi hawu sebesiqulela thina sikhathele sivele kwalima thina akekho ozokhuluma qala iculo kusho ingoma kusho ivangeli kube nokuthula bahamba abantu bayolima bayotshala bayokwenza yonke into uhleli wena ngoba ufunda iBhayibheli bayabuya bheka usuzoqala manje uthi ngicela sithandazeni bawubuka nje abantu bathi thina sikhathele othandaza wedwa bathule nje uhlabelele wedwa abantu bathule usuthi uJesu akekho amen banokuhlakanipha labafana sonke siyokhulekela ukuhlakanipha uNkulunkulu asembulele imfihlakalo zokuhlakanipha nabantu masibashumayeza ngokuhlakanipha thina sasinomfundisi ubaba mama ehambe nathi yoshumayela wazi akasezuhamba nathi ngoba uhamba nathi siyoshumayela ivangeli sifike lapha kufakwa inkonzo siyafika lapha na thina nje siwadla amaphilisi thina sichathi thina asijovi thina asipreventi thina asinjani athi ubaba mama ngene ngani tshela umuntu ngoJesu qala angene umuntu esibayeni konke lokhu uzokuthola ngaphakathi konke lokhu uzokuthola ngaphakathi amen sifike laphana emgcwabeni siyokhalisa umuntu eshonele sithi siyabonga baba siyabonga Jeff athi baba nibonga umuntu efelwe niyabonga nina uyangizwa nikhulu ukuthi niyabonga nijabulile nina kulani iculo lalapho lokumduduza lo muntu ukuthi noma ehambile kodwa mayifekholwa akafile uyaphila nawe mawusele niyohlangana ngale musuthi uyabonga ngifake sasifundiswa abafana abafundisi bethu ababengadlali athi mina ngizohamba nani manifika lapha nibonga kufiwe angizohamba sishumayela le ko Rosebank emafletini ase Rosebank emanesini lapha uyafika wena asedla amaphilisi umntana ephilisi akayisini abasawuphinde bezwe nokuthi uthini amen qhubeka neswe that's fine inkosi yabamisela isabelo semihla ngemihla sokudla kwenkosi nesewayini eliphuzayo bondliwe iminyaka emithathu kuyakuthi ngasekugcineni kwayo beme phambi kwenkosi kulabo kwakukhona kubantwana bakwaJuda oDaniel noHananiya noMishayeli noAzariya amen inkosi ke kuthela abafana abasebefikile ke sebeqoqiwe labafana yabashayela umthetho babengabodi oDaniel babe nabafana besifunda amen ivangeli uzuphila ubazalwane uzokuluphila ukubahedeni kuthiwa wabaqoqa wayesethi ke manje ke ngifuna ikhondla manje zabafana ake nibafike nibaphukudla wafika umoya ingcwele ngokuhlakanipha koDaniel wathi Daniel ngakudli lokudla lokungcolile lokho kudla kwakungcole kanjani sizokuthiwa manje kunodudula odudula badudula konke ukudla okula emgoqweni abakusi lapha yakumaphoyisa udliwa kugcwele amafriji emakhaya fika wena mzalwane udle ukudla kodudula umuntu uyakhala lapha ngesitoko sakhe uhluphekile ingane zilambile wena uqhofoza ama-apple odudu ngoba uyingcola kakwembuleli uyahla nje noma yini wabembuleli uNkulunkulu wathi lokudla lokhu kwale nkosi kungcolile uthathela nabafelokazi ungena umuzi ethathele nabafelokazi lenkosi ingcolile iliphi ukudla okungcolile ningakudli nina ngoba kunaso isibusiso lokudla bayafika labafana basabanga
ukuthi inkosi izothini masithi amen bathi thina sicela ungakudli lokudla sicela ungayiphuzi newayini amen sicela ungayiphuzi newayini thina sicela nje thina nisikhelele imfilo sidle imfilo yathi induna yeyi anikwazi ngoba masenibizwe niyoma phambi kwenkosi nanobonakala ukuthi nibaqakile anifani nalaba nina abadlile nabaphuziwayo wathi uDavid awukwenza wathi uDaniel awukwenza ubone uNkulunkulu wethu ungenelela nasekudleni ke mzalwane amen wathi ake ukwenze yakwenza inkosi induna yakwenza qhubeka ukuthi babizwa benjani Verse 7. Induna yabathenwa yabatha amagama. UDaniel yamutha ngokuthi uBelteshazari, noHananiya, uShadraki, noMishayeli, uMishaki, noAzariya, uAbednego. 8. Kepha uDaniel wazimisela enhlizweni yakhe ukuba angazingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi nangewayini eliphuzayo. Wayesecela enduneni yabathenwa ukuba angazingcolisi. uNkulunkulu wamnika uDaniel ukuba athole umusa nobumnene emehlweni enduna yabathenwa. Induna yabathenwa yathi kuDaniel, mina ngiyesaba ukuthi inkosi yami, inkosi, emisile ukudla kwenu nokuphuza kwenu. Iyakubona ubuso benu ukuba buxhozekile kunabafana abayintanga yenu. Nilifake engozini ikhanda lami enkosini. 11. Wayesethi uDaniel encekwini, induna yabathenwa ebiyibeke phezu koDaniel noHananiya noMishayeli noAzariya. Ake ulinge izinceku zakho izinsuku eziyishumi. Basiphe imifino yokudla namanzi okuphuza. Bese kubekwa ubuso bethu phambi kwakho kanye nobuso babafana abadla isabelo sokudla kwenkosi. Wenze ezincekweni zakho njengokubona kwakho. 14. Yabalalela kulento yabalinga izinsuku eziyishumi. Ngasekugcineni kwezinsuku eziyishumi ubuso babo babonakala bubuhle. Babekhuluphele emzimbeni kunabo bonke abafana ababedla isabelo sokudla kwenkosi. Amen. 10 days bengaphuzi wayini bengadli kudla bedla imfino. Kodwa mase kuyobekwa laphana kwabonakala bebahle ebusweni bebahle bekhuluphele akusikhona ukudla okukhuluphalisa umzalwane. Ukudla okukhuluphalisa umoya ingcwele ngaphakathi ukuba umzalwane aphile ubungcwele ukuba umzalwane athokozisa uNkulunkulu. Amen. Nathi njengoba sikholwa nje singabantwana bakaNkulunkulu asisufana nabezwe. Amen. Asisufana asibe nomehluko. Ngisho uNkulunkulu umoya ingcwele uyangena ngisho empahleni oyigqokile. Ikhazimule bathi wena yeyi wena uvugqoka wena kanti uyigqokana nje lezo mpahla zakhe endala. Kodwa kuthiwa yeyi wena uvugqoka ngoba yini kumhlophe ngaphakathi kuze kuyomhlopha ngisho izembatho. Ozembethe. Qhubeka. Verse 16. Inceku yayisisusa isabelo sokudla newayini lokuphuza yabapha imfino. Laba bafana bane uNkulunkulu wabanika ukwazi nokuqonda encwadini nasekuhlakanipheni. uDaniel wayenengqondo kuyo yonke imibono namaphupho. 18. Ngasekugcineni kwezinsuku inkosi eyayishilo ukuthi baza kungeniswa ngazo, induna yabathenwa yabangenisa phambi kwaNebukadnezari. Inkosi yakhuluma nabo phakathi kwabo bonke akufunyaniswanga umuntu onjengoDaniel noHananiya noMishayeli noAzariya base bemi ngaphambi kwenkosi. 20. Ezintweni zonke zokuhlakanipha nezokuqonda inkosi eyayibabuza ngazo yabafumanisa bedlula kayishumi zonke izanusi nabathwebulayo ababesembusweni wayo wonke. Amen. Amen. Kwathi mabemiswa kwatholakala ukuthi abekho abafana nabo. Kwathiwa mabemiswa kwatholakala ukuthi bakhulu ngisho phezu kwezanusi. Bakhulu ngisho phezu kwezangoma. Bakhulu ngisho phezu kwenyanga. Labafana laba. Kwabonakala ukuthi bahamba noNkulunkulu ngenxa yokuthi banqabe okubi. Kunamakholwa namhlanje ukuthi mangabe ehambile eyema kubo kufike kuthiwe makubo hayi kade silaphana kamakhelwane basinike nayi inyama kade benze nje ithini ashona umzalo lavumbuke. Amen.
asinakuya lapho uma bethi kini benza amagogogo awuzidli into zamathini awuzidli into zamagogogo musuthi bazothini bathe ungcono mina bazongithengela iKFC once wena le KFC ngena la ekhaya amoya wamagogogo ungena kule eKFC usudla nabo balo Daniela bala konke bathi thina sidlo kuvela emhlabathini ngaphandle hayi kwakho Nkosi asidli noma yini webazalwane asidli noma yini khetha ukudla ubona lokudla ukuthi kungcwele na Hlobo zami hayi bebenza benza ibirthday yomntaka mzala wami yomntaka sisi wami kodliwa nje ikhekhe awukwazi ngale kamerweni bashisa impepho bembonga uNkulunkulu wabo ukuthi intombazane yethu hambena hayi yini 21st i20 babonge amadlozi ukuthi sikhulile sesinika ikhiye madlozi hamba nayo uyafika wena uyabibitheka uyafa umntwana ongaphakathi ayikwazi family yakho wena ukuthi wena uhlanganyele entweni eningi uhlanganyele othandweni uyabathanda amen amen angizange enkonzweni ngoba nje efamily yami bekade njena befikile omzala bethi bazosibona babuye Cape Town babuya kuphi manje bathe bazoze bahambe mina bengangibona mabengakubonanga ukubanani banani mabengakubonanga nazo bahambe mina bengangibonanga batshela ukuthi nize kabi bomzala nibuye Cape Town nize Sunday kube nize part neviki benizongibona yini ngibona ngempela lo kimi lo unzima kabi kuthiwa bazalwane zangena insizwa saba zinhle insizwa saba imanyule uthini manje uDaniel mayisephendula zivali funda lapha 20 phela ezintweni zonke zokuhlakanipha nokuqonda inkosi ebabuza ngazo yabafumanisa bedlula kayishumi zonke izanusi nabathwebulayo ababesembusweni wayo wonke uyezwa bamiswa ke phela manje kwamiswa izanusi kwamiswa yonke imihlobo kwabuza imibuzo yonke into yatrainelwa ngithi nabantu laba babezophatha umhlaba bezophathiswa kusho ukuthi ngamanye amagama babefana namaphoyisa babetrainwa babuza imibuzo kuthiwa oDaniel bayiphendula kwakungaphendula ibona oDaniel kwakuphendula lo abangamphoxanga amen esebamele manje uNkulunkulu uyakumela mongamphoxanga amen mawumphoxile uyehluleka amen kuthiwa baphendula bahlanga njengoba nifunde njengoba ngikhuluma ngokuhlakanipha nje amen njengoba ngikhuluma ngokuhlakanipha into enibulalayo yini ningahlakaniphi mawuthola izitsha ngesinkibi ngeke ngigeze ubana kagezana nayo mina ngeke ngiphinde ngizolo ngigezele ekseni ngiyageza ntambama ngiyageza lokho ke nje okunenza ukuthi crack ayingqondo lokho hayi njena kade ngiqeda ukuhlokoroba phansi sebengizosile bacabanga ukuthi yini ifundi namanje nje enkonzweni kwenza ukuthi kade kuphekwa izolo sekuyopheka thina futhi sekuyokwenza thina mawusena lo moya ingekho into ekuphushayo ukuthi wena ngifuna wenze kanje wena ngifuna wenze kanje usekude ukubona amandla ezulu uma usufuna ukubona amandla kaNkulunkulu kuba nento ekuwayindayo wenze noma into ungayithandi ikuwayinda lento angizwe ukuthi ngithini asizelelana ukuzopholisha ithulo sizozwa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthi senzeni kunomntwana la umntwana kababunene lo thatha umnikelo lapha amen umntwana lo uyayisukumela nje ingane ayisukumela ithathela envelope ngathi mina ngihlalisana lo mntwana phansi thatha envelope kaNkulunkulu hayi hlasana lo mntwana hayi yathi hawu ngathi wathi uguge iphutha envelope yakhe ayingeke phansi ke nkosama ngazi nangelizayo kanti uNkulunkulu sefuna ukuyinika into zayo encane bazalwane engaki nangaki leyangaki ina 9
last week esikoleni sayo wadlala lo mdlalo lo okweqa intambo engaka. Uyangizwa? Intambo enganga lapha ibimi kanje ibuka kanje intambo. Yagijima yathi. Yathi kumbuqu. Yalala ngomhlane manje. Washaya izandla. Yabuya futhi. Yama kanje. Yenza kayi3. Yayirola le ntambo. Washaya izandla. Bonke abathi bethi bayaya lapha bayishaya ngefuba. Uyangizwa ukuthi ngithini? Izinto zasenzeka koDaniel zisenzeka namanje. Masenza intando kaNkulunkulu. Amen. Bonke ababethi bayaya lapha bebeyishaya ngesifuba. Abanye bayishaya ngepho. Kodwa uyijambe warola ngoba ubengeyedwa. Amen. Kwathiwa uyena oyomela isikole. Jikelele kuphi lo mntwana. Amen. Izolo nje bebeyomela isikole. Fike lapho ke manje isingaphezulu kwala. Kuthiwa manje uyishaye uthi ngomhlanje. Wajamba. Yo. Ubuye nayo mama ikhaphu. Yeyikole zonke. Umntwana wasebakhele. Nje na unyakaza. Ngishula nje na unyakaza wathi lapha ngizake ngisuka. Ngishula na unyakaza ngathi la uzange uthatha i-t-shirt. Ngishula unyakaza. Manje ngiyacula nje. Oh! Amen. Yabuya na kuthiwa manje iyawela. Iyawela manje. Iyahamba manje. Ihamba noJesu. Ihamba neWundlu. Ngoba noma ngazazashathe ubusisa nenzalo yethu. Maye ngamlalela uNkulunkulu kwayona uNkulunkulu bazali bezokunika into uthenze nje. uJesu ungakwese kunene sikaNkulunkulu nje uNkulunkulu wathenze nje indodana yami. Wanqoba uJesu ungakwese kunene sikaNkulunkulu. Ayikho into azokunika nje free yathi nje. Thandaza glory. Nizothi uthi athi suka la athi hlala. Athi enza lokho. Wanzokwenza ubuya nento zakho. Amen. Amen. Manje bengikhuluma ngokuhlakanipha ke ake nihlakanipheni kanti abathi. Angisafuni nje manje umuntu ozongitshela ukuthi ukhohliwe. Heyibantu. Angisafuni bazalo ukukhohlwa kuyinto enzima kabi. Ngoba bake bakhohlwa nje bapheka umdongo bakhohlwa nokuthi ushukela awukho. Heyibantu. Bakhohliwe. Uzothi siphakela umdongo, hayi ushukela awukho. Khona kugijinywa kuya kaMncedisi. Sesiphethe izitha zikashukela sidinga ushukela. Ekseni bakhohlwe isonto namhlanje kufanele sifake amathishu etoilet. Kuze mina la ngo12 amathisha khona sikhohliwe. Amathishu. Amen. Na insizwa yami nayi angisasokoli manje angisathethi. Amen. Nayi Daniel lo mntwana lo isibusiso phakathi. Amen. Fika lapha eksena zothi mama ngicela imali yamathishu. Every day. Amen. Amen. Futhi ngizengaze ngathi okay ke kulungile ke ngizokuthandazela manje uvala amehlo uzongikeza manje. Ngoba ngake umuntu ongikeza la lemhlanje. Uyazwa mama lo uyafika lapha na angigqokise ngathi hayi ngoba ngibathathe enkezeni noma nje uthi ake ngihluza inqakala la uyabona nje ukuthi lona angeze athathe ithawula gezela ngaphambili kuphela. Siyasula konke lana esithweni ngemuva kugeze bani. Bona nje uthakekho. Nani ukuthi umfana kusho lutho. Mina bengibageza mina ngiyintombi mina ngibageza mina abantu befika begula ubaba ngibageza ngibafaka ebhavini. Ngoba ngithi ngibethela. Amehla amaqundekile ngizobona. Ngizofaka isikhindi. Angifake ebhavini. Kamkhulu. Ngifake isikhindi. Ayithathele zonke. Mangidlula emhlabeni ngishiye kuye zonke. Yesu. Yeah. Awubuye ngcwele. Bese bethini
bethi umama wayithwele wahamba nento zakhe kanti ngayithatha ngiphila. Amen. Bayithathela ngiphila. Ngoba kukho ngane yami ezothola isibusiso sasezulwini ingagcini umthetho kaNkulunkulu ingangithokozisi mina. Amen. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ukuhlakanipha ngobaba nomama namhlanje siyabonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu anisikeze. Amen. Amen.